Mama, ngicela ungisayinele la. Ngicela ungisayinele. Hey, hey, hey. Wemyeko, ngicela ubuyele kulayini. Ngicela ubuyele kulayini. Bakwethu, sizonisiza nonke. Mani ulayini, angithi nibeke kulayini. Soniyeka mina. Ngicela ungisayinele. Sizo. Ngakahleni ngizolithola nonke usizo. Ngizosizakala. Ngithe yekani ukuphushana bakithi. Niyeke nomsindo lana, ngizoniyeka mina. Ngizobuya nobhukuda kule klinikhi yenu egcwele amanzi. Bakwethu, bakwethu ngiyanicela. Lalelani. Ngicela nje ningakhathazeki sizonisiza nonke. Ngamunye ngamunye bekezelani. Metro, usho kanjani kodwa ukuthi phela sihlulwa bethu bala ukuhambeni. Bhuti, bhuti. Ngicela ungaphakamisa amaphaphu. Gcwalisa, gcwalisa, gcwalisa. Hey, hey. Umsindo, umsindo. Uyabona namhlanje sishoda ngodokotela. Kodwa akekho umuntu ozoguduka ekhala engazange asizwe. Thatha ithikithi lakho uyolinda nawe kancane. Yo, hey. Hamba bhuti, hamba uma lapha. Hey, ma mina angisazi Nkosi yami, yazi angisazi Jesu. Sesivele safelwa yithermometer ke manje. Usho ukuthini uma uthi fini Thando? Ayisebenzi ma, ayishisi, ayibandi, ingijamele nje. Wethando, wakeza nje wena uzongibikela iy'ndaba ezimnandi. Hmm? Ma, ikhona into wrong esengiyenzile. Sengitheni kanti? Yo, hey, cha, mina angisazi. Hawu, Mvelase. Usiphatheleni-ke namhlanje? Ngiphethe ama-medical supplies la. I-supply ifuna ukuwathatha lapha so ngabona ukuthi ngiwalethela ekhaya nizosebenzisa. Hawu, siyabonga Mvelase, hayi wayilamula. Wayilamula. Hlobani mntanami. Ngiyajabula ukukubona. Bonga mina mama. Hayi ningitsheleke nina ngitheni kunina. Angishongo ukuthi usizo soluthola. Nangu udokotela usefikile. Imlomo ibimkhulu la imlomo, ibimkhulu imlomo. Thando, unokuqhelika ihlathi nje wena. Awuhambe uyolungisa ngale e-room 6 ukuze abantu bakwazi ukungena. Yo, ma. Hey, Niyabakaza manje, akeze izani zothatha Baba. Hawu, Nkosi yami ngize ngikuthole. Yini? Bayigcuma ekamereni abantu bekulindile lapha ngaphandle. Indaba. Bekungabankwanyana. Nzeni. Fakela ushefu. Ngazile. Ngazile, ngazile ukuthi lo mthakathi ndinikhonto ayifaki. Yazi ngicela utshela uSifiso. Ngeke ngikwazi Mthandeni. Usho ukuthini? Asinaba ngisho ubufakazi. Ubufakazi bani inkosi yami bekubulala? Ukufa kwakho ubufakazi. Thuthu awukwazi. Awukwazi ukushiya la kini ungene kuloya muzi. Kusakhona lo mthakathi loya kumele aphume. Eh, ngaphandle kwalokho sizobuya la ekhaya wethuthu sizobuya sizokungcwaba. Sizobuya sizokungcwaba. Nkosi.